Isimemezelo esiphuthumayo ngani zakwethu, isimemezelo esiphuthumayo nohlabeni olawule. Sisijesinta mangobe sezuma ngizwe emchunu phakela umthakathi. Ngani zakwethu ngicabanga ukuthi ayishintshe iplan manje, ayishintshe iplan. Bengicela ukuthi silwele iKZN kuphela ngane zakwethu. Siyaphuthuma ke lesimemezelo, ngicela nje nisithathe serious, kunezathu eyinqala eyidala ukuthi ngenze lesimemezelo. Zingane zakwethu phakela umthakathi ngizwe emchunu, sisijesinta mangobese ngicela ngane zakwethu ningizwe kahle, ngicela silwele iKZN kuphela. The rest of the South Africa sicela ukuthi bayilwele nabo. Yazi izathu ziserious kakhulu ngane zakwethu, izathu ziserious kakhulu. Angeke ngikwazi ukuzisho zonke la kule video eyodwa ka TikTok, kodwa ngicela niyenze research ngane zakwethu. Angeke siyiwine impi yokulwela iSouth Africa, kodwa sizoyiwina impi yokulwela iKwaZulu. Ngicela ukuthi silwele iKwaZulu kuphela, ngicela ukuthi ama-foreigners aphume KwaZulu kuphela. Sicela ukuthi wonke amabhizinisi angayikhokhi i-tax, bonke abasebenzi abangayikhokhi i-tax, wonke ama-illegal and legal foreigners abangenzi umsebenzi oyindlala noma esingakwazi ukwenza KwaZulu, sicela ukuthi labo bantu baphume baphele KwaZulu. Ngicela ukuthi nje ake sifocuse kweyethu ngane zakwethu iprovince, ukuze masibuya eintabeni koGoli ko Cape Town ko overseas la sihlala khona, sibuyele ekhaya elifudumele iKwaZulu, sithole ifudumele. Ngicela ukuthi silwele iKwaZulu kuphela ngane zakwethu. Isicelo lesi angizami ukulawula, kodwa isicelo lesi kushubile ngane zakwethu, kushubile. I-information siyayithola kubi. Ngeke size sinqobe impi yokulwela iSouth Africa, kodwa sizoyinqoba impi yokuvikela iKwaZulu, sizoyinqoba impi yokulwela iKwaZulu, sizoyinqoba impi yokuklina iKwaZulu Natal. Sizoyinqoba ke leyo. Ama-politicians eSouth Africa ayadla ngama-foreigners, ayabenefita ngama-foreigners. Abelungu amandiya bayadla ngama-foreigners. Idlala indima enkulu lento ekuthiwa i-cheap labor la eSouth Africa. Ihamba ibanga elide lento ekuthiwa i-cheap labor la eSouth Africa. Kuningi ama-politicians kanye nabelungu namandiya abadla ngakho kuma-foreigners. So angeke sikwazi ukuthi labantu laba ngeke baze bavume sibaphuce isinkwa emlonyeni, badla kakhulu. And lalela, imali labantu engibashoyo, ama-politicians kanye nabelungu, imali bayenza kakhulu ngama-foreigners. Lamabhizinisi abo lokuba osopolitiki babo abanamali, akunamali lento leyana. Labantu ukuze babe rich, baphile lempilo abayiphilayo, impilo yomntakabani le abayiphilayo, baphila ngama-foreigners. Angeke sinqobe impi yama-foreigners uma sizothi i-national, kungcono ayibe provincial. Ileso nje ngane zakwethu isicelo enginazo. Ama-foreigners awaphume eKZN kuphela, and then the rest of South Africa ngiyabonga nje ukuthi seyihambile imarch and march koGoli ko Lokhuza ko Pitori, ihambile ko Eastern Cape, ihambile ko izolo kade ilapha eThokoza. Wonke amamarshi abe successful. Siyabonga ukuthi nibakhombisile indlela ukuthi kwenziwa kanjani. Sicela ukuthi ke manje bayiqhubekele. Umhla ka 30 June sicela ufocus eKZN kuphela.
Ngiyanicela ngane zakwethu umhla ka-30 Juni sicela ufocus eKZN ukuze yonke into izolo angeke sikwazi ukulungisa iSouth Africa yonke singakaphumeleli ekulungiseni eyethu iprovince KZN. Angeke sikwazi ukukhipha ama-illegal foreigners eSouth Africa yonke in the 9 provinces singakakwazi ukwakhipha eKZN kwiprovince yethu. Into edala ukuthi sibizwe ngama-xenophobic, sibizwe ama-tribalist, it because sifuna ukunqoba impi kamakhelwane singakayinqobi ekhaya. Sifuna ukunqoba impi engaphesheya singakayinqobi impi enganeno. Ngicela ukuthi ake siqale sinqobe impi enganeno, ake siqale sinqobe impi kwaZulu. Ukuze kuzobonakala ukuthi sinamandla kangakanani, ake siqale sibhekane neyethu iprovince, ke sinqobe impi kweyethu iprovince, ke sinqobe impi ekhaya kuqala. Ake siqale sisolve inkinga zasekhaya kuqala. Uyabona-ke ngani zakwethu uma ningathatha lo mbono wami, ngiyakutshela sosuka inkalo zonke siyolwa ngoba sizobe sesifocus ekhaya. Ngicela nje lempi ake ifocus ekhaya, ake ifocus kwaZulu, ake ifocus ekhaya, ake sibakhiphe kwelakithi ekhaya. Ake sibakhiphe kwaZulu kuqala ukuze kuzobonakala ukuthi sizokwazi ukubakhipha iSouth Africa yonke. Ake siqale ekhaya sibakhiphe ekhaya. Uyabona ngomhla ka-30 June ake ufocus ekhaya eKZN, ke sibakhiphe nje ekhaya kuqala. Baphume nje baphele kubonakale iKZN iba clean. Ake kuqale kubonakala iKZN iba clean ngoba ngeke sikwazi ukucleana the whole South Africa singakakwazi ukucleana iKZN ngoba thina singaba seKZN, singaba kwaZulu thina. Ake siqale sifocus kwaZulu ngane zakwethu. Ukufocusa kwethu kwaZulu kuzokwenza ukuthi abonakale amandla esizwe sikaZulu uma ngabe sibhekene nempi ezweni laso. Uma sikhuluma ngezwe lethu ake kube ukuthi sikhuluma ngoZulu. Ake kube ukuthi sikhuluma ngoZulu ngane zakwethu, ake siqale kwaZulu kuqala, hayi ukuthi ngeke silekelele kwamanye ama-provinces, kodwa ake siqale sinqobe ekhaya kuqala, ake siqale siclean ekhaya, sishiye kuclean ekhaya, ebese siyalekelela-ke kwezinye indawo. Angibonga ithuba ngane zakwethu, bekumbono nje wethu singomakhanya. Ngicabanga ukuthi abahlakaniphile bazowujulela lo mbono bese beyawusebenzisa. Inkulu impi yama-foreigners eSouth Africa, kodwa ngeke siyinqobe ngokusabalala. Sihlukene phakathi kaningi maZulu. Ake nifocus kwaZulu kuqala. Thank you. Thina sesithi nje woza mhla ka-30 June. Asisakhulumi kakhulu. Sesithi woza mhla ka-30 June. Kunezinto eziterrible, kunezinto ezipainful, kunezinto ezibhlungu eziyokwenzeka mhla ka-30 June. Umhla ka-30 June kuyobe kuwusuku olukhulu kakhulu eSouth Africa. Ngoba njengabahlali, njengama-citizen of this country, we are sick and tired. We are sick and tired. We have been expressing ourselves. We have been showing our concerns. We have been crying and mourning. We have been showing ukuthi njengama-citizens we are not happy, asijabulile, kodwa siya ignorwa. We have been ignored. Our political leaders are ignoring us. Our judicial systems are ignoring us. Njengama-citizen ase-South Africa, we feel like so neglected and abandoned. We are so abandoned and neglected. Sizowuthatha kumthetho ngomhla ka-30 June. Sizowuthatha impela umthetho mhla ka-30 June. Sinxusa nje amaphoyisa ukuthi asebenzisane nathi.
ngoba asifuni ukuthatha umthetho wawo siwubeke ezandleni zethu, kodwa sifuna ukulekelela wona amaphoyisa ukuzama ukulawula isimo. Ubugebengu sebungaphezulu kwamaphoyisa esinawo eSouth Africa. Amajele agcwele, awasekho amajele okuvalela izigebengu zangaphandle kwalelizwe kulelizwe. Njengamanje kusuka i-illegal foreigner ibulale ingane yakamakhelwane ngenxa yokuthi emajele kugcwele. Leyo illegal foreigner uphinde uyibone futhi ngakusasa seyidlwengula usisi wakamakhelwane ngenxa yokuthi amajele agcwele. The same illegal foreigners iphinde futhi uyibone seyibanjwa amaphoyisa seyikade ibamba inkunzi ngesibhamu esingekho emthethweni ngenxa yokuthi amajele ase-South Africa agcwele. The same criminal amaphoyisa aphinde asidedele, sidedelwe amanye amapholisa ama-criminals wayiwona ngentshontsho agwazise izigebengu ukuthi zingaboshwa iphume zifike la kwi-society. Isigebengu sithungathe labantu abebisibophisile sibabulale isigebengu. Ubugebengu eSouth Africa sebungaphezulu kwamaphoyisa esinawo. Mhla ka-30 June sicela ukuthi amaphoyisa avumele i-South African citizens ukuthi babalekelele. Mhla ka-30 June siyobe silekelela nje amaphoyisa kunoma yini eyobe yenzeka. Kuyobe kuyithina ama-South Africans silekelela umthetho, silekelela amaphoyisa. Kukuwo-ke ukuthi wona ayomelana yini nathi. Angazi ukuthi njengoba eyimbijana nje waphela amaphoyisa ase-South Africa awafiki inamba nje yawo wonke ephelele ayifikile ngisho ku-500,000. So angazi ukuthi ayoyenzani iSouth Africa. Mengase nje amaphoyisa athi ayamelana nathi mhla ka-30 June, angazi mina ukuthi ayobe mangaki lawo maphoyisa lawo. Ngoba lento esiyobe siyenza mhla ka-30 June akusiyinto esiyobe siyiqala, into esake sayenza. So siyawanxusa ukuthi amaphoyisa awasebenzisane nomphakathi ukuze uzame ukuqedwa ubugebengu ezweni lethu. Mhla ka-30 June siyobe siphume inkalo zonke thina njengama-South Africans. This is not about Zulus, Msunyonyoko, any tribalist, any tribalist. This is not a Zulu thing. This is a South African thing. Lamalebe lawa iphuqe lezinja lezi iqeqebana laseLimpopo ngoba akusiyona iLimpopo yonke le nalengqondo ebolile. Akusiyona iLimpopo yonke. Bakhona abantu baseLimpopo abanezingqondo ezihlakaniphile ababonayo ukuthi kwenzakalani eSouth Africa. Bese kuba khona leli qeqebana elinomlomo omkhulu laseLimpopo elisanganayo elinukisa umlomo yonke indawo le. Funa ukunitshela ukuthi nina Limpopo people and associated with the illegal foreigners, mhla ka-30 June niyoyihudela niyoyinyela Msunyonyoko. But those Limpopo people abathi we are true South Africans, we are for South Africa, we are fighting for our thing, our country, in our country. We are fighting for our rights. We are fighting for our country. We are protecting our country for generations to come. Those Limpopo people abanaleyo ngqondo ehlakaniphile kanjalo siyobe sinabo mhla ka-30 June. Ngoba this is a South Africa thing. This is not a Zulu thing. ISouth Africa kuyona yamaZulu, iSouth Africa yama-South Africans. So ngiyanibiza ke phansi ko Cape Town ukuthi mhla ka-30 June phansi ko Limpopo, phansi ko North West, ko Free State, Mpumalanga, ko Eastern Cape, mhla ka-30 June ko Northern Cape,
mhla ka-30 June ko-Pretoria, yonke iSouth Africa sithi mhla ka-30 June zonke igebengu zangaphandle azihambe. Sisho njalo mhla ka-30 June. Sithi ayihambe zonke igebengu. Ngenamaphepha nezinamaphepha. Uma nje uyisigebengu esifikile kulelizwe mhla ka-30 June ziyokushubela izinto. Hamba manje ungakashayi umhla ka-30 June. Hamba. Ubuye sewuright. Sewuphethe ama-document akho, sewuzokwenza into esile eSouth Africa. Mazositshela thina ukuthi udayisa otamatisi estradini. Amasimba lawo. Hlanganapho nanokudayisa otamatisi estradini. Ungazositshela ukuthi wena unesaluni eSouth Africa. Amasimba lawo hlanganapho namasaluni wena eSouth Africa. Ngazositshela ukuthi wena thina mawungabe uyi-foreign eSouth Africa kumele ube yi-specialist kuphela. Kumele ube yi-specialist la eSouth Africa. Bawu-2 abantu aba-foreign la eSouth Africa aba-welcomed. 1, abantu abashadile la eSouth Africa. Ngoba indoda mayishada iyamlanda umfazi wayo kubo. Iyamlanda. Imlethe kubo kwayo indoda. So uma ngabe kunabafazi base-Afrika bangaphandle abashade amadoda ase-South Africa, those women are welcome in our country. Uma ngabe nje ushade eSouth Africa, you are from Nigeria, you are from Zimbabwe, you are from Mozambique, you are from Somalia, you are from Congo, you are from anywhere in this continent, kodwa ushade indoda yase-South Africa, you are welcome. In fact, you are a South African, because ngokwe South African culture, umfazi mayeshada isibongo sakhe siyaphela ebese ebiza isibongo sendoda yakhe. So uma ngabe umfazi wa outside South Africa kodwa ushade nendoda eli South African, wena awuselona foreign, usuyi South African. Uma ngabe wasukela uSuthu wafika washada eSouth Africa, awuseyena umSuthu wena. Usuyileso sizwe saleyo ndoda oyishadile. Mangabe ushade uMpedi, usuMpedi wena. Mangabe ushade umZulu, usuMzulu. Mangabe ushade umXhosa, usuMxhosa. If you are a South African, uma ngabe uyintombi yala eMzansi, ngumZulu, ngumXhosa, ngumPedi, ngumShangane, ungumTswana, noma ungumSuthu, noma nje uyiphi tribe yala eMzansi kodwa ushade nekwelekwele, nawe sicela usifokofele la eMzansi. Fokofa nje kwayiwena, hamba uye kwakho. Hamba nje. Hamba uye kwakho. Mangabe ushade eNigeria, thatha amasimba endoda yakho, niyokhothana ihlama kude le eNigeria ngoba kukona kwakho la. Uyofika ngokuvakasha kini ngoba usho njalo umthetho wesintu sase South Africa. Uma ngabe wesifazane eGhana uyasuka kubo aye kwakhe. Owesifazane nje mayeGhana uyasuka kubo aye kwakhe. Sicela besifazane abagane amakwelekwele bahambe namakwelekwele abo baye emazweni abo la beganele khona. Ngoba uma ngabe ugane ikwelekwele usulikwelekwele nawe, wena lo ekusetshenzwe ngawe ukuthi kungenisa ubugebengu la eMzansi, wena lo okusetshenzwe ngawe ukuthi kungena ama-drugs la eMzansi, wena lo ekusetshenzwe ngawe ukuthi kuthengwe ama-ID, kuthengwe ama-South African identities. So uma ngabe uyintombi yala eSouth Africa kodwa ugane ikwelekwele laseZimbabwe noma laseNigeria noma lakuphi koKhongo le,
sicela nihambe niyonukuselana amakhwapha nemdidi kude le nkosi yami, sicela nisihambele eSouth Africa ungakashayi umhla ka-30 June. Please ngoba nizonya ungakashayi umhla ka-30 June, sicela nisihambele nkosi yami. Sengikhuluma nama-South African-ke manje. Ya uma ngabe nje ngowase-South Africa ugane amasimba ekwelekwele, sicela usifusekele nje, sicela usifokofele nje, fuseka nje kwayiwena la eSouth Africa, yakwakho sunwenja. Laba bathi ngikhuluma inhlamba bayangidakela umsunyo nina. Isintu lesi iqiniso lele ngilikhulumayo, ungazonginyela mina. Kusanganwa phela la. Uyabo? Ngeke phela sidlale amakwelekwele ngenxa yale msunu le ongquza khamisa laba bala eSouth Africa. Uma ngabe uncela amasende ekwelekwele, hamba nekwelekwele lakho msunu wakho, niyokhothana ihlama le. Yebo, nikwaphunana ihlama le koNigeria. Lesi sihlama sekwelekwele sicela nje uyeke ukusikwaphunela la ezweni lethu. Siyanuka. Hambani niyokwaphunana ihlama kude le. La uganele khona. Yabo. Manje nina nilosi nihlushwa ukuthi besilosi niphatha kahle siniphatha kahle la ezweni lethu. Senisigibele emakhanda manje. Nisijwayela kabi. Yabo. Nize nathatha osisi bethu banigana, osisi bethu sithi siniphatha kahle, senisigibele emakhanda. Ungakashayi kumhla ka-30 June, sicela imsuni yonina iyokwaphunana ihlama le emazweni ayo la iqhamuka khona. Nina ifebe hambani niyokwaphuna ihlama zalezinja le la niganele khona emazweni azo la isuka khona. Sikhathele manje, sikhathele. Yeah. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. This is Max Makaya sending a message to Jacinth Phakela Umthakathi and Ungizwe Mchunu. Uthi le ndaba yokulwela abantu bokufika lana eSouth Africa yokulwela kokuthi abahambe abayendeni kuphela KZN kuphela. Uthi nalama ama-provinces they need to stand up for themselves badilwele nabo. Uthi singakhona kuyisave KZN but angeke sikhona ukusave wonke ama-provinces, especially sibona bantu bathulile kuma-provinces abo. Uthi la KZN singayilwa lembi, singabaqosha bangahamba, but mase sifuna kufaka wonke ama-provinces kulapho sekutoba khona nenkinga because we cannot save onke lama-provinces. Wabe send a message to abantu besifazane who are dating and who are married to foreigners. Do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. Say goodbye.